أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu. Le verse le yeQuran engiyikhuluma ngayo manje. Umdala uthi deaf, dumb and blind. Iy'thulu, iy'mungulu, iy'mpumputhe. Fahum la yarji'un. Labo bantu laba akukho ukubuyela emuva. Akukho ukubheka emuva kulabo bantu labo. Balahlekile. Ngimtshelile athi amawashtha amalokuzana amaNazaretha akhuluma into engekho. Nabo abangayazi ukuthi bakhuluma ngani. Abazi kwabona ukuthi bakhuluma ngani. Bayadavuza nje. Ngifake i-challenge ngathi ngicela umlambo noma umtshangase noma umthetho akekho ovelayo ufuna ukungi-challenge kubashumayeli bamaNazaretha ngokwemikhakha eyahlukene. Noma ngazi kube abaholi bakhona-ke impela-ke abaphethe ubuNazaretha nabo balungile beze. Ngafaka inselelo ngathi wonke umfundisi owumKristu, ubishop, umdikoni yini ngafaka inselelo ngathi ayikhale. Faka inselelo akekho ovelayo. Kwaba amawashtawa nawo akekho ovelayo, amaRoma akekho ovelayo, abakhonza amadlozi akekho ovelayo. Abona-ke namhlanje uNkulunkulu ngamawashtawa. Amawashtawa atefika lapha kwaMbatha awasezi abalekile. Abasindisiwe ade befika lapha kwaMbatha abasezi babalekile. AmaNazaretha atefika lapha kwaMbatha sihlale esikhuluma abasezi babalekile. Angikho-ke kumaNazaretha-ke namaKristu ngumawashtawa-ke manje. Abanye futhi nabo labo abayigulela ngengqondo yabo. Bayigulela nje kwesayidi labo nabo labo. Laba-ke bakalokuzana-ke baka Charles Russell. Ibhunu-ke lelo okuyilo-ke umsunguli walenkolo yabo yobuwashtawa. Mangaphosisi lelo bhunu lelo iDutch laseHolland noma laseNgilandi nalo lelo bhunu lelo. Kodwa ibhunu elasungula ubuwashtawa. Lalela umdala uthini? Uthi ngeke baze babuyele emuva labo bantu labo. Baya phambili nokuduka kwabo. Bayimpumputhe, bayimungulu, bayithulu kodwa babhekile bayabona bayezwa. Lalela ngikutshela ukuthi labantu laba engikhuluma ngabo abantu abanjani. Bebefika lapha ekhaya sihlale phansi. Bangitsheleke imbudane yabo-ke leya baze okokuqala nje bayibulalisa ngelanga. Ilanga lishisa lilapha likhipha umkhova etsheni. Babona bona yibo labaya umuzi nomuzi bakhuluma into abangayazi. Akusho mina kusho umdali. Uthi yonke into abayikhulumayo bighayri ilm abanalwazi. Wala hudan abana guidance at all. So mabefika lapha ekhaya oqala nje bafike bangitshela ukuthi abantu abayezulwini bawu 144,000 abayobusa noJesu ezulwini. Hayi 144 million. Hayi 144 billion. Hayi 144 trillion. Hayi 144 quadrillion. Hayi 144 zillion. 144,000. Kase ngibuza-ke mina ukuthi hayi-ke bafowethu njengoba nje abantu abayobusa ezulwini bebancane kangaka kunama-billions angaka asafika emhlabeni abanye baseza abayese badlula. Billions and billions, trillions and trillions, zillions and zillions abantu asebafa kusukela ukudala komuntu wokuqala uAdam kuze kube manje.
Njengoba nina nibala ke lo 144,000 ingabe nani nibaliwe yini kuwo lo 144,000? Bathi cha, asibalwanga. Ngathi bafowethu lalelani. Njengoba ke nina ningabalwanga nami futhi angibalwanga ngiyazi ngoba phela mina ngilona iwashawa. Akungcono-ke bafowethu sivele sibuhlabe nje utshwala vele singene kuyidakamizwa singene size siminze edakamizweni sibulale sidlwengule sithwale sibulala abantu sibacuye izitho zomzimba senze zonke izinto zenziwa abantu basesihogweni ngoba vele thina sesiyazi ukuthi thina vele sesihogweni as long as ungelona ilokuzana ilokuzana iWatchtower elikhethiwe laba lapha kulo 144,000 uyesihogweni. Bathi cha, laba ba 144,000 abayobusa noJesu ezulwini babodwa labo thina sobe sibusa la izulu lethu thina elomhlaba lo engavele ngabona ukuthi kulele kunye kube kubile ngabe kuyavusana. Ngase ngibabuza ke mina ke ukuthi okay bafowethu ake nginivumele nje ngesitayela ngamabomu. Manje ngoba uJehova uthi asiphuzeni utshwala. Kungani nina ningafuni isiphuze? Kungani nina ningama-Watchtower ningaphuzi ngoba phela uJehova uthi akuphuzwe. Akuphuzwe udakwe kuhlanzwe kuyi ungabisasukuma bangabe kungasasukume. Ongafuni ukuphuza nemphuzise ngenkani. Bathi hayi ayikho leyo nto le eBhayibhelini ngathi okay kulungile. Ngabuya futhi ngababuza ngathi kungani nina mawashayela ngayibhemi insango ngoba phela iBhayibheli uJehova wayebhema insango. Ebhema insango akhehliza amalahla abovu lokuzana edlana umlilo yonke lento le. Manje kungani ke nina ningabhemi insango nibuye futhi nidle nomlilo amalahla abovu khihlize elokuzana emlonyeni. Kungani ningakwenzi lokho? Bathi ayikho leyo nto le eBhayibhelini ngathi kulungile. Ngababuza umbuzo wokugcina umbuzo wababalekisa kokugcina ke manje. Lapha encwadini kaHosea 2 ku2 ithi uJehova wayetshela uHosea ukuthi mayethatha umfazi akathatha unondindwa akathatha isifebe esinengane ezifetshiwe ezingaziwa ngisho ubaba babo ukuthi ubani phela ngoba phela mawuyisifebe uhlala nezingane engaziwa ukuthi izalwa ubani kwathi uNkulunkulu uJehova hayi uNkulunkulu uJehova wathi uHosea akathatha umfazi onjalo. Bathi hayi ayikho leyo nto le eBhayibhelini. Ngabatshela ke le ukuthi akuthathwe isifebe ngabatshela ngathi uHosea wesibili ivesi lekuzana ivesi aqale kuverse 2. Ngabatshela ngathi la uNkulunkulu ethi akuphuze khona ngiyabavulela njalo amaBhayibheli abo. La uNkulunkulu ethi akuphuze khona abantu badakwe bahlanze bangabe basaphakama bangabe besasuka bongafuni imnika into ngenkani aphuze ngenkani. Adakwa nxile abe blackout. Ngabatshela ngathi uJeremiah 25 verse 27. Ngase ngibatshela ukuthi lapho kuthi uJehova khona wayebhema insango ephuma umusi intuthu emakhaleni ekhihliza amalokuzana amalahle emlilweni mayeqeda wandiza ngekherubi wandiza ngengilozi. Ngabatshela ngathi leyo ke incwadi yamaHubo 18 iverse 8. Abaleka lapha amaWatchtower awaphindanga abuya namhlanje. Uma ngaye befika lapha ngasekhaya bafike bakhombisana umuzi. Kuthiwa hey ningangeni lapha yana kubi. Kuyavutha umlilo lapha kwambatha. Ningalingi ningene lapha nidlule. Abasangeni ke ekhaya. AmaKristu ayabaleka awasizi kwambatha. AmaNazaretha awasizi adlula khona la esangweni mabeya lelo kuzeni lapha abakhonza khona ethempelini labo lela ngeke ngisho indawo kodwa badlula la esangweni sibingelelane nje hey mfowethu ndabezitha badlula abasangeni babengena kuqala bese kuba abasindisiwe nabo abasangeni ngathi mangibabuza nje ukuthi insindiso njengoba bebole kangaka benza izona ezingaka nani ngempela kuyiqiniso ukuthi konke lokubola lokho kwenziwa amaKristu yizona ezofela uJesu lezo bahamba basindisiwe abaphindanga babuya. Hayi bafowethu angibonge nje bafowethu vukani ma-Afrika, wake up and smell the worth of the nation. Konakele manje sadukiswa kudala kuyo into yamanje 1600 iBhayibheli lasebeliletha manje ngobani ngo1652 oDutch East India Company oJan van Riebeeck bezodlala ngathi
Hayi bafowethu ngeke. Kusaqhutshekwa namanje kudlalwa ngabantu. Nani niyavuma kudlalwe ngani? Mina ngiright ngiyimuslim bafowethu. Kholelwa nje kumdalo oyedwa lo vele abantu befika neBhayibheli bathola vele eAfrika kukhonza lo mveli nqangi loyo. Yiloyo ke thina ke masulumane mamuslim esikholwa kuye namanje. La ilaha illallah, akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthula kube naye isithunywa sakhe sokugcina. Nako ke thina esikholwa kuko. Mawungakuthathanga lokho nangu nokufa eduze kwakho. Lafika kuwilanga lokufa. Ungazange wena wamkhonza umdala wakho ngendlela umdala afuna ukukhonzwa ngakhona. Nansi inkinga, nansi ingxaki. Ngilibekile ithuna, ngilibekile ilanga lokwahlulela la emhlabeni. Ukuthola ukuphumula kusho umdali wamana arada an dhikri. Lo muntu loyo ongafuni ukukhumbula mina, ongafuni ukuba nobudlelwano nami, fa inna lahu ma'ishatan dhank. Omhlaba menze lo muntu loyo aphile kabuhlungu la kuwe emhlabeni, angayazi lokuzana, angakwazi ukuthula, angayazi inkululeko, aphile kabuhlungu, angabi nokujabula. Kusho umdali uthe ekugcineni subhanallah, wahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ngelanga lokwahlulela lo muntu loyo uyovuka ekufeni empumputhi, efana vele nabantu angaboni, ngoba vele uphile emhlabeni njengomuntu vele ongaboni. Nangelanga lokwahlulela lo muntu loyo vele uyobe efana nabantu angaboni. Sangathi umdala angazivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.